Ngiyanibingelela abalandeli bale khasi, ngiphinde ngibonge nje futhi ukuthi nithathe ithuba nabuya nazobuka le video. Ngithi uNkulunkulu anibusise ngalokho. Engathi konke enikufisayo kungaba impumelelo. Namhlanje-ke ngizosiza-ke labantu laba abasebenza, ngabe usebenza ngokunxenxa abantu okanye u-insurance, usebenza ngokuthi kumele uthole amakhastoma, noma ngabe umasingcwabisane. Umsebenzi wakho nje ukuthi wena kumele ube kubantu okanye kumele ubhekane nabo abantu ubanxenxele umsebenzi othile. Ungabe unetafula futhi, kungaba unesitolo, unethaveni noma hlobo luni lesitolo, kodwa kumele kube ukuthi-ke wena oyidayiselayo, noma kumele kube ukuthi-ke lo muthi usetshenziswa yilowo muntu loyo odayisayo kuleso sitolo, uma kuwukuthi isitolo leso. Kahle kahle isibunge lesi, kodwa isibunge lesi esigcatshwayo. Umuntu uyasigcaba lesi sibunge, siba kuyena emzimbeni. Akufani nalesi sibunge lesi esishiswayo, ngoba uyayathi omunye umuntu cha, mina lesi sibunge esishiswayo ayikho indlela ukuthi ngingasisebenzisa, ngoba kumele ngiphume ngiye efieldini ngiyofuna abantu abazojoyina, ngabe noma yini leyo bajoyinisa yona. Manje angikwazi ukuthi ngishise isibunge ngoba nginayo indawo engifike ngithi ngizohlala kuyona, ngisebenzela kuyona enompheme. Namhlanje ngithi-ke nginikeze isisombululo. Ngithi-ke nasi isibunge-ke manje, lesi sibunge lesi usigcaba kuwena uqobo. Lesi sibunge sinamandla kakhulu-ke njengoba usigcaba nje, senza ukuthi-ke amakhastoma athande ukuza kuwena, asondele, siyawanxenxa okanye siyawasondeza eduze kwakho. Uma usebenzise lesi sibunge-ke futhi-ke uyaba nenhlanhla, uthole ukuthi-ke uzovane uphiwe nawe umuntu imali, ngoba siyadonsa kakhulu, sidonsa imali, sidonsa amakhasimende. Ngaphandle kokuthi-ke nginimoshele isikhathi njengenjwayelo, sizongena kuwona umuthi ke siwuthake. Umuthi lona-ke ngicela ukuthi uyongivunela ihluze. Mase ulitholile ihluze, hambe uyofuna umzaneno, uhambe uyofuna ukhalimele, uhambe uyofuna iphakama, uhambe uyofuna iwozawoza, impande yalo leyo, akuwona umkhando. Iwozawoza inanomkhando, wena ufuna impande. Uhambe uyofuna unginakile, uhambe uyofuna umuthi awubiza ngokuthi ungazini, uhambe uyofuna untombadlozi, bese ufuna ovuma bobabili. Mengithi ovuma bobabili-ke, ngifuna uvuma omhlophe, ngifuna uvuma obovu, bese ufuna umvele bahleke, bese ufuna umusa, abanye bathi umusa wentombi, bese ufuna uncinci, bese uthola uzamlandela, uthole uzangume, uthole ilukuluku, uthole uyibuthe, oyikhubalo-ke okanye owumuthi. Bese-ke uthola imali eyiphepha ozoyishisa la ibe impuphu. Bese uthola-ke noyibuthe, uyibuthe lo wespeaker, uyibuthe laba obiza ngokuthi imagnet, nawo uzogaya ufake la. Bese uthola-ke unhliziyo enkulu, uthole-ke umganu, abanye babiza ukuthi umganiselwa, uthole-ke undiyaza, abanye babiza ukuthi isindiyandiya, uthole ikhokhelo, uthole ilethe, uthole umgadankawu. Bese-ke wenza njena-ke ngoba usuwatholile wonke la makhubalo. Bese uyahamba uyongitholela amafutha enhlwathi, ungitholele amafutha ebululu, bese ungitholele amafutha enkosazane, lawa abovu. Uyabona bathenga ekhemesi, lawa abovu ngifuna wona impela-ke. Bese uyongitholela-ke amafutha enyengelezi. Mase ukutholile konke la mafutha, ngicela wenze kanjena-ke manje. Usugaya wonke la makhubalo abe impuphu, wakugaya wonke abe impuphu, uhlanganisa nalo mayibuthe lo engithe wespeaker, uyagaya wonke amakhubalo abe impuphu. Uzobeka eceleni-ke enye impuphu nje, noma ngabe ayigayisisekile kahle, uzoyibeka eceleni ngoba ngifuna uqale ugqume ngayo. Uzogquma ngayo iy'nsuku zibe u-7, amakhubalo wodwa lawo ukwawafaka amafutha. Bese kuthi lo omunye-ke ozowufaka amafutha lawa engiwabalile, usuyawuthatha-ke manje ugcaba ngawo emashiyeni, ucabe ngawo amashiya.
phezulu kwamashiya. NgesiLungu bathi eyebrow le, ngoba khona uzothi akawazi amashiya ukuthi intoni. Bathi eyebrow la ngasenhla kancane okanye ngaphezulu la kwe-eyebrow uzocaba khona kwela ka-left uphinde ucabe kwela ka-right, bese ucaba la isenta yamashiya okanye ama-eyebrow, ucabe esenta kakhona, bese ucaba nasekhanda la ngasesiphongweni liqala khona iy'nwele. Usuqedile-ke ukucaba ngawo lo muthi. Bese-ke omunye-ke kulo ufaka amafutha, ngithi usucabile ngalo munye ufaka amafutha. Lo omunye-ke uzowenza ukuthi amafutha abe maningi bese ufaka umuthi kancane, bese uba isimonyo okanye isiphondo sakho uzosithatha nje uma uphuma ekuseni usuhamba uya lapho la wenza khona lowo msebenzi, usigcobe ebusweni. Sizokudonsela kakhulu-ke amakhasimende-ke, nekhasimende oke wakhuluma nalo noma ngabe ulitshela ngani into olitshela ngayo, ngabe umshwarensi noma ngabe yini le ofisa liyithenge, noma ngabe usetafuleni uthi uyadayisa, leyo nto leyo uzobe usho ukuthi aliyithenge lizoyithenga ngoba lizobe lidonswa yinayo le nto. Noma ngabe uyayidayisela nje ukudla, unetafuleni lakho ukudayisa ini le eyidayisayo, uma ngabe nje unalolu hlanga lolu nalesibunge sizokudonsela kakhulu abantu. Impela uma ngabe uwumuntu wesifazane uzoshelwa kakhulu, futhi uma uwesilisa uzoqonywa kakhulu ngoba uzobona la uzobe usuke wenza khona umsebenzi wakho. Abantu bazongafuni ukusuka, bazohlezi befuna ukunamathela eduze kwakho. Siyathokoza-ke abantu ababe nemali baphumelele. Le ndlu into enhle ngayo-ke futhi iyakwazi nokuthi ikuxoshele nezitha uma uyisebenzisile. Isona-ke isibunge lesi esigcatshwayo osigcabayo. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise aniphe amandla. Naku mbanjwe nawo umkhuhlane, izwi lami lihle kahle hle. Ngathi-ke konke enikufisayo kungaba yimpumelelo. Yatholakala ku-WhatsApp, kuyona le namba le. Uyakwazi ukuthi ungi-WhatsApp umbuze uma kukhona la udideka khona. Uma ngabe uthi ufuna umuthi ohlanganisiwe uyakwazi futhi ukuthi uwuthole. Ngikuposele ngophepha uma ukude, uma useduze uze uzoyilandela. Siyathokoza, amen.